one day nithi kungcono niyovakashela umngani wami uSifiso. Yabona namhlanje aniyohamba ngezinyawo ngiyogibela amatekisi ngoba nginayo imali yokubhadala. Nithi kungcono ngicare ngiyenze ukudla kucala. Ngivekele imali yeteksi etafureni ngiyenze ukudla ngidle. Manicada ukudla nihambe niye eteksini nifike nigibele. Esayidini kwami konomunye ubhuti bathi ngu-innocent. Athi kimi, "Wendoda sekuyabhadalwa." alright, awuthi nikhiphe imali. Manithi nifaka isandla ebrokwini, imali ayikho. Nikhumbule ukuthi imali niyikhohlwe endlini etafureni. Eish, mina bhuti imali niyikhohlwe endlini. Hayi ungawari ngizokubhadalela. Nakanjani anibhadarele? Bese nizofika lapha kumele nihlike khona. Driver benisacela kuhlika lapha kuma stop sign. Ubhuti innocent athi, "Hayi driver, ungamhlisi loyo uzohlika la mina ngifuna ahlike khona. Angisho ubhadalelwe yimi." "Hayi bhuti, mina vele kumele nihlike lapha, nihlika lapha vele ngiyacela kuhlika lapha please." "Hey, angisho ubhadalelwe yimi. Uzohlika la kufuna mina khona." Itaxi le ayivele ihambe nami manithi nibheka le ndawo aniyazi nokuyazi ngapha sekumnyama sekusebusuku. Ya boy, songahlika manje. Ngavele ngahlika ngajika straight ngale ndlela itaxi eze ngayo. Ngafika ekhaya seniwondile ngoba nihambe indlela ende. One day. Ngiyazibuza ngiyaziphendula ukuthi ngabe usubscribe ku YouTube channel yami. Kunama video amnandi lapha ku YouTube channel yami. Nikhuluma my first time in Jozi. Thatha lento ayinabungozi. Smash or pass. Ispoko. Stolen iPhone. Namanye amaningi. Make sure ukuthi wasubscribe ukuze ungaluzi ama video amnandi. Igama lami la ku YouTube uSamkelo Skits. Thank you ngiyazibongela. Bye bye.